Ukukwemukela ukufa akuvumi kuyesinda nje noma ngizama ukukwemukela ukufa akuvumi. Anginibingelele ngiphinde nginamukele futhi kulapha ke kwiNkanyamba Channel. Igama lami mina nguThabiso uMaqumbana wakaCele. Kanti ke ukuthi uyaqala nqa namhlanje ke ukubukela kule channel, gijima lapha ku subscribe button uthi nje ngicafa ukwenzela ukuthi ngasonke isikhathi ke mangabe sifaka ama video nakwena kuzo reporter. Izolo ke kuvelile ke ukuthi ke kunelinye ke lamalunga lapha ke eliphuma ngaphansi kweqembu lapha ke iAfro Soul, igama lakhe kusatshwa wakaMalishe, utheke wadlula ke emhlabeni izolo, kulandela ke ukuthi ke mhla ka-11 ubeke nenkinga yokuthi ke bekade ke ngingaphefumuleki, kuphefumuleka kanzima, base beyamthatha ke bemgijimisa laphana ke eMontclair Hospital. Nokutheke mhla ka-12 befanele ngabe bayamdedela, kwawukuthi ke ngenxa yokuthi bekade kunale inkinga zeyiteleka bagcina ke bemhlalisile kanjalo. Noke kwadlula ke usuku lamhla ka-13, kwathi ke izolo mhla ka-14 insizwa ke yabe seyiyadlula emhlabeni. Sithi ke dudu emndenini, sithi ke dudu kanjalo futhi naseqenjini layo ke i-Afro Soul. Siyayibona ke nemiyalezo iyangena iyaphindelela, kanti noKhuzane laphana ke enkundleni zokuxhumana utheke wabhala eveza ke ukungajabuli kwakhe ke ngenxa ke yokudlula kwalensizwa ke yakaMalisho. Zokhumbula uKhuzane uke wasebenza futhi ke ne-Afro Soul. Nombuso wakaKhoza naye ke futhi ukuvezile ukuthi ke akaneme neze ngesimo ke esithe senzeka ngenxa yobudlelwane abenabo nalensizwa ke yakaMalishe. Kanti ke futhi noNjoko, insizwa yaphansi emshisandlu, nayo ke futhi ke ibhalile nayo ke enkundleni zokuxhumana iveza ke unganami ngenxa yesimo ke esitheke sehlela ke lensizwa. Sithi ke bakithi ke uma ngabe ke nani benikade ke nilandela kakhulu insizwa yakaMalishe, sithi ke dudu kakhulu, ikakhulukazi ke ke naseqenjini layo ke laphana ke Afro Soul. Bafowethu, siyazi kubhlungu ngendlela ke eyisimangaliso, sithi dudu kakhulu kunina. Sengizwile bekhuluma ngegama lami, bathi ngiyonile ingane kaManxuma, injidla amaqa sebengibeka amabalaba. Hayibo, uthi ufuna inkomo yakhe kodwa indodakazi yakhe ibingaziphethe kahle. Manje Webaba fula masando.